Sanibonani, ngiyanibingelela zihlobo ezithandekayo. In the name of our Lord and our Savior Jesus Christ, welcome again to our channel. Bazalwane, siqhubeka la nendaba kaYahweh Yeshua HaMashiach. Kunabazalwane la abafundisa indaba yokuthi uNkulunkulu kumele simbize ngoYahweh kuphela. Kwi-New Testament uJesu kumele abize ngoYeshua kuphela ngoba uletha J akekho kwisiHebheru. So ngamanye amazwi kumele kusetshenziswe isiHebheru, sibize laba ngamagama ngenxa yokuthi kuthiwa amagama awa-translate, bazalwane. So-ke bazalwane, kunezinto-ke ezibalulekile-ke namhlanje ngifuna ukuthi ngiziveze. On our previous presentation sikuvezile ukuthi kuyiphutha ukuthi abazalwane babambelele ekutheni uNkulunkulu ubizwa ngoYahweh kuphela, ilona gama likaNkulunkulu kuphela lelo uNkulunkulu aziwa ngalo. Why sisho njalo? UNkulunkulu himself testifies kulokhuzana ku-Exodus chapter 6 verse 2 and 3, la uJehova evela khona kuMose. Uma evela kuMose uthi, "Mose, mina ngangingaziwa ngaleli gama lithi Yahweh kulokhuzana ku-Abrahama naku-Isaac, uIsaka nakuJakobe. Ngangingaziwa ngalelo gama. I was known by my name." Elithini igama elithi El Shaddai. So ilona gama uNkulunkulu, God Almighty, uthi uNkulunkulu, "Mina ngangaziwa ngalelo gama lelo kulokhuzana, ngangaziwa ngalelo gama lelo kubani, ku-Abrahama, kulokhuzana, ku-Isaac and nakubani, nakuJakobe." So ke leso statement esisisodwa, bazalwane, siyaconfirma ukuthi iyiphutha, ngibe kanjalo, ngizoyibeka kahle bazalwane, iyiphutha indaba yokuthi abazalwane bafike bathi uNkulunkulu ubizwa ngoYahweh kuphela when God himself says ukuthi, "I have another name ebengibizwa ngalo, ebengaziwa ngalo ubaba wenu uAbraham, ngaziwa ngalo ubaba wenu ulokhuzana uJakobe, ngaziwa ngalo ubaba wenu uIsaka. Ngangaziwa ngalelo gama mina as uNkulunkulu." Bazalwane, so now la ngikhona ke bazalwane, ngisekutheni ke, kunento futhi ebalulekile. Niyazi ukuthi bazalwane, iTestament elidala lalibhalwe ngesiHebheru, then kunencwadi ezabhalwa ngesi-Aramaic ezimbalwa, for example some of the chapters zikaDaniel. So ke now bazalwane, la ngikhona ngisekutheni kune translation, kuneBhayibheli lesiGreek le-Old Testament ela translatewa around second century BC, before the birth of Christ. That Bible was translated by the Jews, belitranslateela amaJuda amanye abengahlali ngaphakathi ePalestina, abehlala ngaphandle ePalestina, ehlala kulawo amanye amazwe ekhuluma isiGreek. Lawo maJews lawo, there are Jews who didn't know isiJuda perfectly, who knew isiGreek because they were born kulamazwe lawo abakhulela khona, and then bebe attenda ke inkonzo lezi bezenziwa ke ePalestine. So kuneBhayibheli ke la translatewa, li translatewa yilabazalwane laba, the theologians ngababiza kanjalo, who were Jews, and mabelitranslate leli Bhayibheli bazalwane, igama elithi God, that is an English name, lelo gama lelo balitranslate, baliguqula, basebenzisa uTheos. So ngizama ukuthini ke bazalwane? Ngizama ukuthi na kwi-New Testament uzomthola uTheos mase kukhulunywa ngani, sekukhulunywa ngesiGreek, uzomthola uTheos nakhona. So labazalwane, they didn't see anything wrong ngokuthi batranslate ilokhuzana, igama likaNkuluNkulu, balitranslate kwisiGreek, balibhale ngoTheos. They didn't see anything wrong, ngaphandle koba Maponga babona into wrong namhlanje nabanye abazalwane ababona into wrong today. They didn't see anything wrong with that. They translated it and lamukelwa as an inspired writing lelo Bhayibheli lelo, limukelwa amaJews second century BC. After that bazalwane, emva kwama centuries uJesu ke esekhona, esehambile uKristu, sekubhala iNew Testament nakhona webazalwane, igama lithi Theos lasetshenziswa, setshenziswa ama writers eNew Testament. Now amangake nawa la ekhona bazalwane, abukho ubufakazi bokuthi iBhayibheli iNew Testament layibhalwe ngesi-Aramaic, abukho ubufakazi balokho bazalwane. Yayizobhala kanjani iBhayibheli iNew Testament ngesi-Aramaic bazalwane uma sinabantu ababe amaGreek? Nampo Luka bazalwane ku-New Testament. Mebhala uLuka ebhala incwadi yezenzo wayibhala uTheophilus. UTheophilus owayengena umJuda. Probably futhi ababengazi nesi-Aramaic labazalwane lapho ababebhalelwa. UPaul kunamabandla ayewabhalela amabandla angewona amabandla aseJerusalema, amabandla ayamabandla abantu bezizwe, the Gentiles. The Gentiles. So there is no evidence yokuthi iNew Testament yabhalwa ngesiGriki. It is that information is manufactured here. It is there's no historical fact for it, but it is here. It is manufactured from their own brains, abazalwane. That information, bazalwane, ngiyaxolisa kakhulu. Kodwa there's no such information historically. There's no such information. So now bazalwane, bazalwane, le ndaba le ngabuza umbuzo mina ngathi ke lento le ukuthi amagama abantu awunga-translate, is it traditionally or is it a command from God? There is no command esho njalo from God ethi amagama abantu awanga-translatewa atranslatelwe kwezinye izilimi. There's no such command ezwini kaNkulunkulu. Lento yinto nje eyimgomo wabantu, abantu abazisungulele yona, bayi-manufacture yaba yi-tradition. We can't follow ama-traditions bazalwane. We need to follow a clear revealed will of God. Izwi likaNkulunkulu elichazwe kahle intando yakhe yinto ekumele siyilandele thina as Christians. Not inzwabethi. Asilandele inzwabethi. Into engena fact, into engabambeki bazalwane, we can't follow such things. We can't follow such things bazalwane. So now listen bazalwane. Kune argument ke ethi ke uYeshua HaMashiach, igama leli ekumele silisetshenziswe kaJesu, igama lethi Yeshua, the anointed one, HaMashiach, the anointed one. Kuthiwa ke kumele sisebenzise lelo gama kuphela ngoba igama elithi Jesus lisho ukuthi Zeus is savior. Hey bazalwane, uyabona ayikho inkinga ngokusebenzisa amagama uthi Yeshua HaMashiach. Inkinga iqala la ekutheni abazalwane mase bethathe lezi zinto lezi bazenza zaba i-test of faith. Iqala lapho-ke inkinga bazalwane. There's no problem uma ngithi mina Yahweh, ngithi Yeshua HaMashiach. Ayikho inkinga bazalwane ngithi El Shaddai. Ayikho inkinga ngithi Adonai. Ayikho inkinga bazalwane uNkulunkulu mengimbiza, ngimbiza ngoYahweh. Ayikho inkinga mangimbiza ngoYeshua uJesu Kristu. Ayikho inkinga. Futhi ayikho inkinga uma ngizombiza ngithi Jesus Christ. I'm going to explain ukuthi why ngisho kanjalo bazalwane very soon. So now inkinga la ikhona bazalwane. Inkinga isekutheni yebo kuyiqiniso ukuthi igama lesiHebheru likaKristu uJesu uYeshua, igama lesiHebheru, and then igama lika Christ, that means anointed one, uHamashiach kwisiHebheru bazalwane. Kuyiqiniso ke lokho. So ke bazalwane sengishilo ukuthi there is no direct command from the Lord that prevent us to translate amagama, siwaguqule, siwakhulume ngolimi lwethu amagama abantu or endawo. There is no such command. It doesn't matter ukuthi umuntu uyikhuluma nge-authority engakanani, but there is no such command from God. God gave us the 10 Commandment. God gave us other laws, other principles, but God has never mentioned indaba yokutranslate kwamagama if it was the matter of life and death. God has never done that. Now bazalwane, asibuyeni-ke manje siye kuYeshua HaMashiach. Kuthiwa ke bazalwane ukuguqulwa kwegama leli lika Yeshua lisuka kusiGriki, kuthiwa isiGriki uIesos. Lo Iesos lo osuswa kusiHebheru usiwe kusiGriki, kuthiwa kahle kahle lo Iesos lo nikhonza nina indirect, you are worshiping this god of Greek mythology, uZeus. Now abanye ke bathi ke leli gama lithi Iesos, uIesos was one of the sons of who? Of Zeus. Amangalana ke bazalwane, akekho kumadodana kaZeus wayebizwa ngoIesos. Go and check them. Don't listen to people, go and check. Not even a single one. The only one who was not famous, who was the god of the east wind, owayenegama elicishe liyele u-Eus, E-U-S, who was the son of Zeus. And he was not famous kule Greek mythology, this son. Ababe famous o-Hercules, no Apollo. Those were famous sons of Zeus who were taken as god, and then amadodakazi kaZeus, they were taken as goddess kwe-Greek mythology. Now ke ngilapho la ngikhona bazalwane, la ngikhona ke ngisekutheni ke kuyamanga nokuthi igama elithi Jehova, uJehova bekuwuNkulunkulu wempi yamaRoma. No, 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 no. UNkulunkulu wempi wamaRoma, it was Mars. It was not Jehovah. It was Mars. That is, go and even if you can make a research and ask who is the god kumaRoma, the god of war. It was Mars, not Jehovah. It was Mars. So sometimes we want to come up with things without historical facts. Sizoziletha sithi this is the truth, but it is not the truth. It is error. It is not the truth. Bazalwane. So now indaba ke ka-Iesus, u-Iesus uma betranslate igama elithi Yeshua kwisiGreek, baphuma negama elithi Iesus ngoba babe-translate from meaning to meaning. Babenga-translate from sound to sound. And that's what they did. Kwi-Old Testament, the Jews who first translated the Old Testament into Greek, they did that. They didn't translate from sound to sound. They translated from meaning to meaning so that the Greeks, when they study the Bible, they will understand the meaning of Yahweh or of God, who's called Theos. They were going to understand better the meaning. So now, listen to this. Listen to this. When they were translating Yeshua, they translated Yeshua to Iesus, not Eus. Ah, nomehluko lapho. So, babe translate uYeshua ku-Iesus. Bamtranslate ke uYeshua waba u-Iesus, but i-meaning yafana. Jesus is Savior. Yafana meaning. Iesus. So now, ama-Latin uma ese-translate u-Iesus from kwisiGreek to isiLatin, am-translate u-Iesus from Greek to iLatin as Eusus, Eusus or Eusus. Ngingazi ke noma i-pronunciation yami i-correct yini, but it was Eusus. Ndona makusuka ku-Eusus ku-translate kwisiNgisi manje kwisi-British, ama-British, they translated that into Jesus. They put letter J. Jesus, Eusus, Iesus, Yeshua. I-meaning is just the same. I-meaning. So is Jesus Zeus is savior? No. Jesus has nothing to do with Zeus. Zeus was the god in Greek mythology. Their god. Their god. AmaGreek. uZeus. So uJesu ngesiZulu ngithi mina uJesu mangimbiza. AmaXhosa athi uYesu. Abanye bambiza ngamanye amagama. Wonke lamagama lawa akaNkulunkulu. Onke lamagama simbiza uNkulunkulu ngokolimi lethu. uNkulunkulu. And uNkulunkulu understand and he answers our prayers. Simbiza sithi uYesu ngesiXhosa sithi uJesu. uNkulunkulu uyaphendula. Uyasizwa futhi uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu akaze abe nenkinga nendaba yokuthi kuguqulwe amagama, ithina nje sibe nenkinga nge-tradition. Not God, not his command. It is only us esibe nenkinga. So thina amaZulu singambiza, abanye bathi uMvelinqangi. Sinamagama uNkulunkulu esimbiza ngawo. So manje masizothi uNkulunkulu akabizwe ngoYahweh noYeshua, sisho ukuthini bazalwane ngoMvelinqangi njengamaZulu? Futhi ku-wrong ukuthi simbize ngoMvelinqangi. Ku-wrong nokuthi simbize, abeSuthu bambize ngoModimo. Ku-wrong, ku-wrong bazalwane, uma sizothi uYahweh noYeshua HaMashiach kuphela. Amagama esiHebheru. Bazalwane. We are not Hebrews, by birth. We are spiritual Jews. Spiritually Jews. So manje mase sovela naleyo ukuthi kumele sikhulume isiHebheru, kuzomele kusho ukuthi sisifunde size sisikhulume isiHebheru-ke lesi bazalwane. Kodwa angikho lapho, la ngikhona ngisekutheni-ke bazalwane, kuyamanga impela ukuthi uJesu, uma sikhonza uJesu sibiza igama likaJesu thina. Leli gama esilibizayo likaJesu igama leli sibiza kahle kahle sikhonza uNkulunkulu labaya bamaGreek abangaziwa. It is so wrong, totally wrong. It is totally wrong. It is not true. I-error nje enzima kakhulu le bazalwane. It is one of the deceptions of the last days that uSathane avela nazo bazalwane. Tell you the truth. It is one of the deceptions uSathane azikhavile. Njengoba lithe iBhayibheli, the demons are going to come with the doctrines in the last days. Ulokhuzana u-1 Timothy chapter 4 verse 1, umoya usho ngokuchachile ukuthi ensukwini zokugcina abaningi bohlubuka ekukholweni benaka iy'mfundiso ezidukisayo zamadimoni. So iy'mfundiso zamadimoni zizobe zineqiniso phakathi eliningi, and then mase kuba khona amanga nje amancane. That is deception. Otherwise i-deception angeke kuba amanga kuphela, then it's no longer deception. So bazalwane, we need to know ukuthi ubani esimkhonzayo thina. Iy'nyawo zethu kumele zihlale zigxilile kuloyo owasibiza, esibizela thina into his marvelous light, uJesu Kristu. Simbiza ngoJesu. In English uHamashiach, babemguqula kwathiwa Christ, the anointed one. So ke bazalwane, ukuthi ke lokhu sikhonza uNkulunkulu bamaRoma in it is not true. There are no actually facts about that bazalwane. There are no facts. It is just not true at all. Indaba yokuthi sikhonza thina labo uNkulunkulu laba abathi abazalwane siyabakhonza bazalwane. So I am concluding ukuthi bazalwane, it is high time that we stand upon the rock, and our feet, inyawo zethu ake zigxile zizinze kuleli dwala elinguKristu, because ziningi imfundiso ezizofika, and lezo mfundiso lezo zizozenza i-test ebantwini bakaNkulunkulu, and there are some people of God who will go with these teachings, and when they die, they will be lost forever. They will be lost forever because they have followed some men abacabanga ukuthi bona they know everything more than anyone in this world, even more than the Holy Spirit itself. Bazalwane, we need to be cautious kule nsuku esiphila kuzona. We are living in the last days and Jesus is about to come, but before he comes, Satan is going to work harder to make sure we don't see him. God bless you.